Hayibo manje ngenze njani mina? Khuluma naye phela musana ukukhuluma nami. Phela ngeke ngimforce ngenkani. Hayibo ngenze njani? Fly. Nangu ugogo wakhe efika la kumina ngephupho. Uthini? Utsifanele ungishade. Uba ukwaze lapho lo gogo. Angasho ukuthi kini bangithandile uthi ugogo wakho kufanele ungishade. Uthi uma ungangishada uzophelela umsebenzi. Uthi zonke izinto zakho izophela uma ungangishada. Ugogo mabalo loyo. Hayi mbona ukuthi bekuyisalukazana esifishane esimhloshana. Simbo. Ugogo uMaluthuli loyo ayabhetha ngiyamazo evele ethakatha lo thakatha. Akathakathi uthi uzokulethela izinhlanhla uzothola namathenda uma ungishada. Awuphendula lo mbuzo uthi kuphi njengamanje ayichaza kahle ngangingene mina lento indaba yomagogo ngiyamazo ayikhohlakele kabi yagogo ayike. Manje mina ngenze njani ke ngoba amadlozi akhe lokho efika la kumina ebusuku ngilele. Jesu angene kanjani amadlozi kwena? Angasho ukuthi bayangithanda bayabona ukuthi fanele ngibe isibongo sakho bayabona ukuthi fanele ngibe womndeni bathi angivusa umuzi wakini. Yazi avuthanda ukuhlukumeza abantu yazi ngiyavuka nje ebusuku manje and ngikhathele phezulu umsebenzi ade ngiwenza uyangiphazamisa manje. Mina nami ayikho into engizoyenza ukuthi uzofanele ungishade phela nami ngeke ngilongihlushwa abantu bakini bengifikele ebusuku la. Somele ungishade nje ayikho into ezokwenzeka.